Incwadi Inhlansi Yothando yethulelwe uSiphesihle noNhlezulu, isigcawu seshumi nambili. Base beqedile-ke abasebenzi ukugubha usuku lwabo, sebemi lapha ngaphandle ishomo sebeyavalelisa. Hhayi bo, we-Happy, usukwazile yini ukuhlola ukuthi uzongena kanjani kula maholide? Hhayi bo, yazi-ke ukhuluma indaba. Esho ephenduka uHappy lona okukhulunywa naye engena lapha ngaphakathi ehhovisi aqonde aqonde ngapha okwakunemibhalo eyayibhalwe ngamagama amakhulu. Inalo lonke uhlu lwabasebenzi ney'khathi ney'nsuku abazongena ngazo. Ayafike-ke naye ame abheke elakhe igama. Ungcono kusasa ngingeni shame ngizoke ngiyothatha nje isikhathi sami nesithandwa sami uZakhele. Futhi nje yazi ngisafuna ukukhuluma naye ngaphambi kokuba ngihambe ngendlini. Ayi papa yini? Esho evalelisa kulaba abasizayo ngaphambili ehhovisi. Bye bye Happy. Ube nosuku olumnandi sisi. Ngiyabonga ube nosuku olumnandi nawe mama. Aphume uHappy ayaqonde kuZakhele omile yedwa lapha. Uyabonakala nje ukuba usendaweni angayazi. Ulokhu ejeqejeqeza lapha ey'nhlangothini zakhe. Akho muntu-ke nje futhi owayemnakile. Ayafika ame lapha eduze kwakhe. Baby, angithi sihamba sobabili namhlanje. Hayibo. Hayibo Zakhele, kwangazuthi uyethuka. Yini ndaba? Sihamba sobabili phela namhlanje siyoku hayi bo Zakhele kanti unjani nje? Angithi kufanele siyobungaza phela wena umsebenzi uwutholile. Ngibe khona phela nami empilweni yakho nasempumelelweni yakho. Kanti unjani nje wena? Aqhamuke uSebenzile esephethe isikhiye semoto ngesandla. Akhombise ukungakuthakaseli kodwa ukuma kukaHappy eduze kukaZakhele. Sanibonani weHappy. Sawubona mphathi unjani? Ngiyaphila sisi wena? Ngiyaphila. Zex, asambe mkhulu. Ngiyeza malumekazi. Aphenduke uSebenzile eqhuluza kabi uZakhele. Hhayi bo, uZakhele usesuka ephike nale kamalumekazi. Hawu yini bo? Hhayi kulungile nkosazana ngizobuye ngikubone. Hhayi bo, uZakhele usengibiza ngenkosazana phambi kukamphathi. Mhlawumbe ngoba umalumekazi wakhe akathandi ukuthi azi ukuthi siyathandana. Hhayi cha, ake ngiy'tshele lokho. Esho noHappy eqonda kweyakhe imoto ayafika ame phambi kwayo njengoba eme nomunye umngani wakhe beyishwashwadela phansi ey'thile. Awubabuzi-ke abantu abahlebayo wawubona nangendlela ababeme ngayo. Njengoba ngikutshela-ke nje ukuthi nje hhayi ngeke mina ngiyithandi lento eyenziwa umphathi. Ebesiphume nini lesi sikhangisi akhuluma ngaso sekuthiwa kuqashwa umuntu lapha emsebenzini? Hayi bo, awushiye phansi iy'ndaba zabantu wena. Into engixakayo nje nalo mfana ahamba nayo indoda yami. Hayi bo Happy, seniyathandana njalo? Cha, besivele siyithandanela nje nangaphambilini. Ha, ayi umuhle-ke shame. Hayi bona, ncoma indoda yami phambi kwami, usungixhaphaza. Ahleke uHappy, eyi no, oh ngeke isikhathi sesihambile. Kufanele ngiyopheka mina endlini futhi-ke nje kusafanele ngilungiselele nanokuthi kusasa kuze isithandwa sami. Ngiyakholwa nje ukuthi kusasa uZakhele ngizobe nginaye. Oh, okay. Ube right, oh enjoy. Hhayi kulungile sisi. Ejikele esicabheni sakhe somshayeli uHappy angene lapha emotweni yakhe ayisuse ingqovungqovu yakwanokusho lena ize iyophuma ngesango lasemsebenzini eshiya abanye abasebenzi besamile. Abanye-ke base bephumile vele nazi ney'moto emane ehlangana nazo lapha. Babemane bebingelelana-ke bephinde bevalelisane futhi. Hhayi kodwa ngeke. Uzakhele-ke manje yini bese imele noHappy. Bayazana yini? Hawu, Ezex, awusho leya nkosazana ubume nayo laphana uyayazi yini? Hawu, yena nje usubanjwa amalimi. Ngiyamazi. Umazelaphi? Sasifunda naye isikole. Oh ya, cha ngiyabona-ke. Hawu manje pho usungibiza ngomalumekazi phambi kwayo, ubuthi unqenani? Hawu, yazi angikakayijwayeli lena yokuthi sithandwa sami. Oh, kodwa-ke ngizocela uyijwayele bandla emsebenzini ekamalumekazi nje ngizocela ngempela ngempela uyiphume. Uma ngabe kungenjalo ngamane uthi sebe angazi nje futhi ukuthi uzoze uthi sebe ini ngabe uthi baby nje. Zakhele sesiphila esikhathini sesimanje manje. Le nto yokulokhu nje sifihla ngothando esinalo angazi ngempethu iza kanjani. Cha, kulungile ngiyakuthembisa malumekazi. Hhayi-ke songena lana sidle ndawonye. Ngiyacabanga ukuthi ungakuthokozela lokho bese siphathela uNkosenhle into into azoyidla. Kulungile. Hhayi ayikho-ke inkinga. Isho ichezuke imoto ingena lapha enxanxatheleni ey'tolo kwakuyilapho-ke bezothola khona okuya ngasethunjini. Hheyi Mthoko, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje sithandwa sami ngokuthi. Ufike uzwe, yazi nje awazi, awazi ukuthi ungithokozisa kanjani. OZondo laba sebaphathwa ushukela, ayisekho nje into ayenzayo nayaziyo. Yiqhude lokuqala lokugcina. Ahleke kakhulu uMthokozisi. Heyi kodwa-ke yazi ngicabanga ukuthi kufanele uhambe usugezile. Hhayi kulungile. Uhleli uThembeka lapha egumbini lokuphumula. Heyi yazi umama mina angimazi ucabanga kanjani. Ungashintshanisa abantu besilisa phambi kwami mina ngiyingane intombazane futhi esikhulile. Hhayi yazi angiyithandi mina yonke lento eyenzeka lana. Ezwa ukuduma kwemoto uThembeka lapha phandle. Lumuthi thwansu uvalo. Kwakumcacela phela ukuthi kungenzeka kube ubaba wakhe noma kube uMondli. Yize bengathandani uMamsi noMondli, kodwa-ke uMondli ungelinye lamakhasimende amakhulu emsebenzini wakhe uMamsi. Uke ahlale-ke abuye azomthengela kwalapha endlini, akhokhe imali esuke isiphindaphindekile. Wamphatha kahle ngosuku lokuqala, lokho-ke okwenza ukuba uThembeka, okwenza ukuba uMamsi asale esejwayelana noMondli. He, kahle kahle vele umama usebenzaphi? Hhayi yazi, kusafanele-ke ngilwenze nje nophenyo lokuthi umama usebenzaphi. Ngeke madoda, yabona lo muntu wesimame lo, hhayi uphila impilo engingayiqondi ngempela. Sivuleke isivalo, kungene uZondo, athuke uThembeka aze asukume ame ngenyawo. Baba, hayibo indaba usheshe wabuya namhlanje emsebenzini? Hhayi cha, ngithathe nje isikhathi ngathi ngithi awuthi ngizoqoqa iy'mpahla zami njengoba namhlanje ngicabanga ukuhamba lapha endlini. Baba uyaphi? Thembeka, musa ukuthi baba angiyena mina ubaba wenu. Angithi washo uLwandle wathi angiyena ubaba wenu niyingane kaMthoko. Hayibo mamsi, ubani lo osebhonga la endlini? Hayibo uZondo, uzongena kwalapha, uzongena lapha ku-drop uMthoko. Esondela uMthokozisi ethi gaga lapha kuwodilobhu. Eyi ngeke yazi akuze ukungeneka kahle phansi kombhede. Ngcono uphume ngewindi. Hayibo liney'nsimbi nje, sokwenzenjani, sokwenzenjani? Mamsi, mamsi, zama ukumvimba engezi lana ongcono ngiphume ngegumbini ngegumbini lokugezela. Aphume umamsi esagqoke ingubo yokulala belu leyo engayifasile lapha ngaphambili ezama ukuzophazamisa uZondo lapha egumbini lokuphumula. Hayibo Mtshey, washeshe wabuya nje namhlanje emsebenzini? Mamsi, Ngicabanga ukuthi akusekho isidingo sokuthi ngikuchaze ukuthi kwenzakalani, kodwa nje ngifuna ukukuchazela khona ukuthi namhlanje ngiyahamba la endlini. Uyaphi manje? Hayi bo, ngiyahamba mamsi. Angithi kusizani ukuhlala endlini engibonayo kahle ukuthi ukuthula kuya akusekho. Kunabantu besilisa abamane bengena la. Zolo lokhu ngifice la endlini kunomlotha omningi lapha kagwayi. Lokho kwangicacela ukuthi kunowesilisa obekade la endlini. Uma ngikubuza ngaye awufuni ukungitshela iqiniso. Ngcono-ke mina ngihambe ngiye lapho engizothola khona ukuthula emoyeni wami nasenhliziyweni yami. Engene uMthokozisi lapha egumbini lokugezela alivale ngaphakathi. Ubani lo ovala egumbini lokugeza ngoba phela nangu uThembeka la, nawe ula. Hhayi, mhlawumbe isivalo siyayishaya. Oh hhayi, kulungile. Esondele uZondo aze afike lapha, asondele uZondo aze afike lapha egumbini labo noMamsi. He, Mamsi buka nje, buka, buka, ijazi lomkhwenyana. UMamsi ethuka, agxume alithathe alifake lapha ekhukhwini lale ngubo ayigqokile. Akhiphe iy'mpahla zakhe uZondo lapha kuwodilobhu engasasho lutho. Ayifuhlele lapha esikhwameni engasayigoqi nakuyigoqa kahle. Asivale isikhwama lesi. Aphume esesigaxile, ahlangane noThembeka naye owayesephethe iposimende lakhe eseqoqile. Baba mina ngihamba nawe. Thembeka, awuyindawo, usala noma wakho la. Baba ngiyakucela bandla, ngiyakucela. Baba ngiphephile la endlini. Ngiyakucela baba. Eyi Thembeka, anginaso isikhathi mina, anginalanga lonke, ngiyahamba nje. Hawu baba ngiyakucela bandla. UThembeka egijima elandela uZondo, amfice esafaka kahle isikhwama sakhe lapha emotweni, naye afike alifake iposimende lakhe, ajikele ngapha esicabheni agibele, noZondo naye agibele kwesakhe, ayisuse imoto. Thembeka, ngifuna ukwazisa lokhu-ke sisi yezwa? Soqala siyokwenza ulibofuzo. Angifuni into ezongidala ukuthi ngiqhubeke ngihlukumezeke empilweni yami. Sengihlukumezeke kakhulu uma wakho Thembeka. Baba, ngiyakuqonda lokho, ngiyakuxolisela futhi. Ngiyaxolisa baba. Bahambe njalo-ke baze bafike edolobheni okwakuyilapho-ke bezodlula babezodlula khona kudokotela okuwuye owaziwayo ngelokuba cha uyalwenza ulibofuzo lapha edolobheni. Nangaphandle wayewabhalile amaphepha ayechaza lokho. Futhi-ke kwakubekiwe nangaphandle amanani okwenza ulibofuzo. Baye bafike-ke behle lapho uZondo noThembeka bahlale lapha emgqeni njengoba ayi babevele bekhona abanye ababeze kuye udokotela lona. Lase liqalile-ke ukuduma izulu. Bahleli lapha elawini likaNkanyiso uNompilo noNkanyiso. Wawungafunga ukuba kwenzeke lutho kubo njengoba babengenandaba nezulu. Yize lona lalizwakala ukuba cha liyingozi indlela elaligaklaza ngayo nemibani eyayisabisa elalimane liyiveza. Imvula enkulu eyayihambisana namatshe isichotho nayo wawuzwa nje ukuba nayo yayichazela nje ukuba cha alihle neze leli zulu emva kwalo leli zulu liyokhulunyelwa. Bebesahleli lapha endlini bebesahleli lapha endlini uSithuthukile noMelizwe kanye noMaCele ngale nkathi kungena umphazimo owaye wafike washaya uMaCele. Ngaso leso sikhathi uSithuthukile noMelizwe basukume bame ngenyawo begijima beza kuMaCele. Nakho-ke, nakho-ke bebengeke oMtshebhula bangiyeke mina, bebengeke. Ngibonga kakhulu Mtshebhula. Ayazi nje angiyazi abakabuyi nombiko ophelele kodwa ngiyazi ukuthi kuhambe kahle. Lidume-ke izulu kuze kube liyaqeda ukuduma. Kwase kufanele uSithuthukile noMelizwe beqale behlenga umama wabo ababengazi noma usaphila noma udlulile emhlabeni. Amthinte uSithuthukile umama wakhe ezwa nokushaya kwenhliziyo. Cha, yayisashaya yona inhliziyo. Asimkhipheni simkhiphele phandle, asimbambeni simkhiphele phandle Melizwe. Bemqiqinge kumama wabo beze bezombeka lapha phandle. Eyi ngeke uyasinda muzwa. Thatha amanzi Melizwe yeka ulokhu ungibuza imisangano. Ewathathe uMelizwe amanzi lapha endlini bamthele ngawo uMaCele kodwa lutho ukuphaphama. Eyi ngeke ngicabanga ukuthi mina sibize nobaba sihambe naye siyomgeza eyishozini umama. Futhi nalapho kuqinisile eish yazi buye ngazuthi i-network ayikho ugesi uhambile. Ngizokwehlela la ngezansi ngiyobizwa ngizokwehlela la ngezansi ngiyobiza uNduduzo ezongibambisa yena. Kulungile. Sithuthukile phela nawe thula. UMelizwe ebambe inyembezi ekhanyiseke ithoshi likamakhalekhukhwini wakhe njengoba ubekade liphehlile ilahle ehamba lapha endleleni eyayisalokhu igeleze njalo amanzi emva kwemvula enkulu aze azongena lapha egcekeni lakwaNtuli. Nduduzo, Nduduzo, Alizwe uNduduzo lelo zwi, aphume lapha endlini yakhe eze lapha kuMelizwe. Cela uzongibambisa umama sihambe siyomgeza ey'shozini, ulinyazwe yizulu. Eyi sithandwa sami, eish yazi kade ngikugcinile mama, kade yo khumbule. UNkanyiso eqeda ukugeza egcoba. Ume lapha eduze kombhede nje uNompilo yena wayesenesikhashana vele engenile lapha embhedeni. Aqede ukugcoba uNkanyiso eze-ke lapha kuNompilo njengoba engagqokile sebelungele ukwenza sebelungele ukuyithokozisa ukwenza indabandaba njengey'thandani. Baqale-ke baqabulane bewotawotana. Izandla zikaNkanyiso zihamba umzimba wonke. Ngasekugcineni aqale-ke manje alungele ukuyithokozisa. Bebengakahambi nakakhulu nomzuliswane wabo ngale nkathi uNkanyezi evele eyeka konke akwenzayo. Ahha mani Nompilo, ahha, kwenzakaleni la, kwenzakaleni la? Hayi bo, Nkanyiso, yini ndaba? Ulale nendoda qeda uza kimi. Yini ndaba kwenzakaleni la? Eyi waze wanginyanyisa ntombazane endini yezwa, waze wangidina mani yezwa. Ha, yehla embhedeni wami, yehla embhedeni wami. Hawu, angilalanga namuntu mina. Wawungenje wena ugcina ukuhamba la. Yini le esikuvulile la? Yini le esikuvulile la? Amangala uNompilo ukuba uNkanyiso ukhuluma ngani. Hawu, Tshebhula, shuthi shuthi ngilimele kakhulu. UNompilo ekhala encenga uNkanyiso ukuba makamthethelele. Xarha, ayi yehla mani yehla. Eshehla uNkanyiso ekhanyisa umakhalekhukhwini wakhe, ekhanyisa ikhandlela, alibeke lapha phakathi nendlu, andlale icansi, andlale ingubo, akhiphe enye ingubo ayibeke lapha lapha ey'ngutsheni y'kaNompilo, ebeka nomqamelo. Yehla lana, yehla, yehla.